Upastor Winglo ubuyachaza amaphupho uphile uphuze uvumelene. Inamba ke senza ngoba uyimember noma ke uyacontribute ku-channel kuphela. Uyangifonela kusongo 9 ku 5 ntambama. WhatsApp ngithumela ama-SMS. Amufona ke zethula phela nawe ukuthi ubani. Uma ungeke ukwazi ukuzethula nokubingelela ungangifoneli. Sibheka uSibongile Dlamini nthika ngiyabonga. Uma iphupho ishile ngicela ukwazi lapho baba pastor. So she was dreaming of a burnt house, or she saw a house, her house maybe, or the home, I don't know. Maybe her house or just the whole home was burnt down. One ngokuqondile nje uma ngeze uphuphe umuzi noma indlu kuPaulo Buma ushile lowo muzi. Lokhu kusho ukuthi ngenzeka ukhona umuntu ononya ozokhiphela kuwe intukuthelo ashisa indlu noma ashisa umuzi ngenxa yenzondo namaqhubu. Amakhosi esibili chapter 25 verse 9 washisa indlu kaJehova nendlu yenkosi nazo zonke izindlu zaseJerusalema, zonke izindlu ezinkulu wasishisa ngomlilo. Wayesibya kanje kuyenzeka kunomuntu ophupha indlu ishile vele ihambe ishe yabo ngokuhamba kwesikhathi. Shothi uyaboniswa kuyumbono kuyisibonakaliso. Number 2, uma uphupha umuzi uPaulo Buma ushile. Lokho kusho ukuthi ke kungenzeka awenzi okuhle, ngakho ke ungasulahlekelwe okanye ke umuzi wakho ungasuceleke phansi noma kumndeni wakho ungasuphele uhlakazeke ngenxa yephambeko zakho. Ezekiel 16 verse 41 ziyakushisa izindlu zakho ngomlilo zikwahlulele emehlweni abesifazane abaningi ngenza uba-ke uyeke ukufeba wena ungabe usanika umvuzo. 3, ngokwesintu uma kungenzeka uphupha umuzi uPaulo Buma ushile noma ke indlu ishile, lokhu kungabuye kuveza ukuthi umndeni wakho ungase uhlukane phakathi futhi uhlakazeke ngenxa yolaka nentukuthelo yamathongo noma ke ngenxa yentukuthelo yedalwa. 4, kuyenzeka uma uphupha umuzi noma indlu kube uPaulo Buma ushile. Lokho kusho ukuthi ngenzeka umsamo wakho awusekho, ucekeleke phansi ngenxa yenkulumo nengxabano zomndeni. Lapho kusho ukuthi sefuna nisukume. Yabo? Siyabonga.